Bathi bazilula aphelela ePietermaritzburg, eMgungundlovu, oNdongazibomvu, ezawuzinde ezashaya umhlaba. Yinto esizwa mntanhliziyo enzeke eThekwini, eNdidebheni, izwe ngongcobo ezalonsika obasemakadini uthe hamba engalithe lutho aseziphethe inkulu amaphuzu amahumusha kwethi isandla senyanga yezulu abalengi igebengu ngoba isigebengu esikhulu ungalakajana usuke washesha yobuka lesandla ufica umbhalo wenkosi enkulu yasekuphakameni othi Shembe is way. Wathi nina antshena ngathi anobakhetha abantu abashembe ngaphakathi lapha indlu kamadinda ithi abefundisi baqekhotha kubabhishobhi ajabhi ifundiswa ngaphasi mthungudo wini awini umcwepheshu hani mampondo hani mabhaca wozanini nizombona ovele emafini hani maswazakithi phansi kwangwana onoguga mdelile ngibona inyanga yezulu emazweni akini owuye wabhala umabhalane kulezantaba zasendwedwe ubhale inkulungwane wavezi igidi vele siwele emzinyathi siye ebuhleni emzini okhanyayo eyimamba ilungile ukhanye edutodi ingane langeni icala enkantolo kusomtsewu walidida umadida uphambanisela ummeli wamaphekula enkantolo kusomtsewu wabaleka ummeli nazi manje zehla zenyukanyuka zizwa mangokhenedi ummeli wabhala ephepheni tshintsha uthi ukwenza ubukhosi uthumela umfundisi ungomezulu enoshabango wathi angisananti izwi lasendukulo wawuyakhuleka ushaba ngendukulo uthi bayede wena wezulu eliphezulu thulwe yizwi amazwi umlomo wangathethi imanga umthetho hlaba usumdala kanti omunye uhlaba usamila umntakazantansi losale bashise abasemkhambathini. In the Bankulu.